saphinda sahlangana babukeli bezomdabu la sithatha khona impande yakithi, impande yesintu. Babukeli namhlanje niyabona ngibuye naye futhi ubaba uMbuthu babukele emakhaya. Siyamazile sike sambona amavidiyo angaphambilini, babukele emakhaya. Ngiyathemba-ke ukuthi ngizothokozela futhi ukuthi uphinde wabuye azositshela ukuthi yini asiphathele yona namhlanje kulona uhlelo likaMboni leli ozomdabu. Ake simbingelele siphinde simamukele nalo naye kulona uhlelo. Sawubona mkhulu uMbuthu, sakubingelela baba. Sanibona abalaleli, sanibingelela nathi. Yebo, kunjani namhlanje baba? Hayi, siyaphila mkhulu, siyaphila ejobo sigcinile. Yebo. Sasize makhosi namhlanje ukuthi yini osiphathele wona namhlanje oyiphathele ababukeli emakhaya. Namhlanje na-ke mkhulu siphathe indaba enkulu kakhulu. Yebo. Indaba yilwane ezihluphayo emizini yamadoda emakhaya. Namhlanje abantu emizini eminingi namhlanje bahlushwa yilwane emakhaya abo. Yebo. Bahlushwa yilwane abantu emakhaya abo ngoba mkhulu mawuzobheka noma uzokuzwa noma uzokhumbula kahle, qala emizini yamadoda wakhona izilwane, izibaya. Amadoda ayinto ezithiza abanemizana omkhulu okhokho bethu ebekade bezinjani bezifake ezibayeni zabo ezigadeni imfuyo yabo mkhulu. Yebo mkhulu. So manje mkhulu lento ihambe ibese igcine siba inkinga emndenini ezinomizini yamadoda. Yebo. Uthole ukuthi ke manje ubaba la ekhaya sahamba kwashinto ekadeni okwazi ukugcinela umthetho othize. Mhlawumbe uthi uhambe nje umthetho othize awekade ukugcinela wona ushinje akekho amtshela wona ngemuva. Awushiya mhlawumbe la ekhaya ke ndoda yamadoda esibayeni sami kade kwenziwa kanje, makuzele ingane la ekhaya kade ifika la iqala iqatha esibayeni ihambe yo report la ekhaya sithola umntwana kanje. Yebo. Manje lento igcine sihamba wona mkhulu, igcine sihamba isibudlambedlu emizini yamadoda. Igcine uthothi kuningi izinto abakade kunengcebo noma kunezimoto noma kunani ubona sekushabalala konke mkhulu. Uthothi abazi bahamba bayobe izangomeni bazethebeza izangomeni bafuna ukuyothwasa badla amagobongo. Uthothi mkhulu umuntu athi mase ethwasile avele agcina umbhedo kakhulu esangoma kulaqala. Indaba manje ingoba ile yayinto elapha emuva. Uyayizwa mkhulu lento leyo, yanto leya ayizange izikhishwa la ekhaya. So ekhaya isiveza manje wasantana zathi manje hayi kuyenzeka futhi mkhulu uzwe kahle. Kuyenzeka ukuthi ekhaya igcintambe nonke lokuthiwa hayi la ekhaya hayi ugogo ubaba umama izingane fanezithwase fanezidla amagobongo, kanti akazi lesathana edla amagobongo ukuthi untwasweni uphayena mo amandla leyo into ayiqhubeke ibe uhlupho kakhulu la ekhaya. Yebo mkhulu. Hayi ngiyayithanda le icace kakhulu le mkhulu. Hayi ngicela ukubuza futhi la uma kuwukuthi phela mhlambe umkhulu akasitshenanga thina la ekhaya ukuthi sibuyile, kwenzeka kanjani uma ukuthi mhlambe yiziphi impawu zokubona ukuthi sinale nkinga ecishe ifane nale? Okay mkhulu, into eyenzakalayo njengoba ngisho nje uqala abantu la ekhaya abale bedlithiza abanye kuthiwa bashaya amafithi, kube khona abantu la ekhaya abaney'nkinga ziqhuma imihayizo. Kunakale nje omunye uthothi omunye umuntu azale ingane engasingane iphandlela amaqanda, ezinye zidakwe kakhulu, ezinye zihluphe ngisho ey'koleni. Yini indaba-ke ile mkhuba esikhuluma ngawo mkhulu ukuthi lento isiyahlupha la ekhaya iyaziveza ukuthi ngikhona ngiyaphila mkhulu. Isiwumkhokha la ekhaya lento le isiyidingani manje, isiyidinga abalaphi bendabuko abamkantshubo. Yebo. Ochwepheshe-ke bese bengenelela-ke lapho-ke kuleyo ndawana-ke mkhulu lapho-ke la suke sebekwazi ukuthi lento bayithathe-ke bayithwebule bayicoshe bayikhiphe la ekhaya, kodwa-ke ngey'ndlela zakhona ezaziwa yibona ey'thize-ke ngoba lesichaze zonke iy'tori la emafoni noma la ko-TV. So-ke umuntu oxakekile-ke uyayisondelele-ke kuthina inyanga noma kuthina zangoma bese sisebenzisa thina lo buchwepheshe bethu esiyesibele izinto siyithathe siyikhiphe la ekhaya ukuze kusale ikhaya libe ikhaya, abantu baphila impilo enormal, baphila impilo abantu abazalwa nayo. Ngoba lento iyawudunga unakalisa umuzi kungazwana ekhaya mfowethu, ucabana umndeni kunukwane uthi la ekhaya khona othakathayo, kanti iyona yona lento le iyona iyangigoqula iyangiphendula ngoba ungaze kufuna umuntu uphuma shisi ziyaphuma ziyaphuma kushe idumbu ziyaphuma ukulawane khanjiswana izinkantolo iyanibusa khanjiswana kushe induneni tu lento le ngoba manje iwumkhokha ongasile la ekhaya. Okay mkhulu, ngiyacela futhi ukuthi ngiphinde ngifuna ukuthi ababukeli bayizwe kahle le ndaba ngoba iy'nkinga enje mkhulu siphila nazo nje, siphila nje sihamba nazo iy'nkinga enje. Mkhulu lento uthi kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi omkhulu bethu noma obaba bethu bafuye izinto
zasegcekeni zokugada imfuyo yabo njengokuthi bafuye imikhovu ukuthi iyolusa izinkomo. Siyakwazi umkhulu sikuqala namhlanje ukuthi asingabazi kuyenzeka bayofuya imfuyo eyokulima ngoba ngisekuthiwa kunezinto abayenza ngako ukuthi balime futhi amasimo amakhulu abayifulayo. Okusho ukuthi lezi zinto mkhulu ngamanye amazwi ukuthi uhambe futhi yona lento ijike izenze kwasadlozana mkhulu elithi hamba uyothwasa mkhulu. Kahle kahle inkulumo yakho isho njalo mkhulu. Umkhulu nje usuvela wayihlahluba wayiqeda vele angithi phela manje wasithi lento isilwane izakha isilwane umoya because yena ubaba walekhaya noma ugogo lekhaya noma ukhokho lekhaya uyakwazi ukukhonektana nayo uyakwazi ukuyibona. Mina nawe ngoba thina sazi lutho ngale nto asikwazi ukuyibona sibona ngani ke manje ngempambaniso sawo ekhaya kwajika ingane kamfowethu wazala ingane evuza amathe wazala ingane ehlupha umfowethu lekhaya lekane sayikhuza sayapha edla amahunga yadaka utshwala sayisema rehab iyona lo moya uzibhuqula uzenza yonke wekhehla into ushe emasontweni ungafuna ukuhlumaze ngisho phakathi esontweni ukuxhayisa nabantu ushe emhlaba emphakathini ophila kuwona unuko womkhulu wabuza mkhulu unuko kuthiwa uyisela ubize wonke amagama manje ikimbethe lento destroyela impilo iyabonela impilo yakho ngoba phela wemkhulu ngicela ukubuza futhi ngixolise ukubabukela ukuthi ngifake imibuzo nami ngiyathanda buza mkhulu. Yebo manje mkhulu lana ngoba kube khona into ehambe mkhulu kuthiwa umdliwa ngoba mengiyibuka lento oyichazayo mkhulu ingahamba icishe ifane nento enjengomdliwa ingacishe ifane futhi yes mkhulu ake ngisho njalo nje kube kanjani mkhulu yona ngingayibiza njengento njengomdliwa noma yona isinegama la eceleni nje lokusikhuluma khavati khehla lami yabona nje isiyona vele umdliwa nje base ukuthi lento ingahacisha kana nomdliwa isikuyona vele umdliwa phela yona umdliwa lo ngoba phela into ukuthi umdliwa bese amanzi amnyama into esiyimbhedo nje ayigcina ezomoshini ithuza amathuza amnyama ezomoshini impilo la ekhaya izodistroy izoqeda yonke into ngabe impumelelo kusho amantombazana la ekhaya makhona zabantu ngeke zagana and ilala shukana nawo amantombazana ubuntu ngangana ekhaya usisi ukhula khathi ekhanda thathatha iyona lento nje yena abuse nami yamhlukumeza isithola intombi kuyena makhona kanza abafana kufanele babe amakhonto la ekhaya zifunda ingane zifunda izikole ingasebenzi ingane iyona nje lento le iyona mkhulu lento yebo sekuyingozi. Manje mkhulu ke kube kanjani ke mkhulu mase kufanele mhlambe ikhishwe lento ngoba mkhulu wena njengoba usho ukuthi bakhona abantu abakwazi ukuthi bafosho nawe mkhulu yakwazi ukuthi ubasiza. Manje mkhulu wenze njani ukuze uyisuke lento ekhaya igcekeni iye kuhlupha mkhulu wenza kanjani misa kanjani? Hayi ke kunendlela zakhona ke mkhulu ekwenziwe ngazo ke lapho ekhehla lami. Yebo. So kodwa ke asikwazi ukuveza amanye amaqiniso live la emafonini kodwa kona engikushoya kubalaleli zikhona indlela umuntu othi mase esondele efuna ukwazi ukuthi bangasizakala kanjani bese yalithola usizo bese siyamngala ethi hayi siyokwenza kanje senze kanje noma uma efona futhi engibuza ngimchazele aside ngoba khona izinto omkhulu eziyimfihlo engafanele hambe sivele siyipambuluke nje sinoma kanjani kodwa lo msizo yakhona lukhona mkhulu ukhona. Ngoba phela mkhulu lento inkinga mkhulu kubone ngisho ingane encane mkhulu Nkosi yami udabu ungazi phela ukuthi uyahlonipha abadala nje ubone mkhulu ukuthi hayi khona into eshaya yes ayedwa lo yes umuntu ushaya ibovu yes bonke ekhaya mkhulu yes lento mkhulu edlala ngabantu mkhulu iyona nje athi manje landela lento ngithi lento ilwane lokade izakha samdliwa ifike mayifika kwena iphindile sadlo zikuhlebele ukhayizisa ikukhiphe kwasamuntu kuthiwa kuhamba entwaseni hambe lasibani uzo asiphiki uzohamba uhambe kuleyo ntwase leyo afike nawe agobela ukuthi nawo ngiyaqesha ungena kugobela kodwa uma kugobela naye ungavuthiwe kahle ngoba uma kugobela uvuthi wafana ibheke naye uthi ikhamba kanjani iyena noma ayiyona yini kodwa uma uhambe uzidlele inkamba uhlale kuleyo ntwase omkhulu mhlawumbe ukubona kweThekwini ubona kweyiPhinga ubona kweMkhomazi baningi abantu abaheza amabhayi njenganami ukuthi ufake indawo ukuthi lo muntu akasebenzi akana mathwasa uhambe zamla lonke ithi ukuphela uthi umbheke umuntu la khona izifo nazi sesesa ngomsifuni siyongcwaba uthi uyambona umuntu la ehlatshwe khona nawe usemcimbini yini manje sicela umkhulu kusavuka lento isafuna ukuzana ifuna uyodaka utshwala ifuna inyama manje akekho umuntu esayipha ukudla la ekhaya mkhulu. Ayisabonga mkhulu ulwazi lakho lungaka mkhulu ngoba siyayibona lento eshoyo ukuthi
into esiphila nayo mesingayinakile thina mkhulu mesingayikaze siyiqaphelele mkhulu into ey'kanjalo kodwa mkhulu siyabonga ngoba bakhona abantu abanjenganani abake bafike kulolu hlelo lami lolu ngiyabonga nje kamkhulu ukuthi kuwe wafika ekhaya-ke namhlanje wangivakashela ekhaya wathi uzongiphathela iy'nto ey'njenganalezi ufuna ukuthi sizihambise phambili la kubabukeli bakho ngoba mkhulu nenzela bona ababukeli phela ekugcineni. Yebo mkhulu siyabonga kakhulu mkhulu ukuthi usivakashele usiphathele iy'ndaba ezimnandi kanjena ngoba ababukeli sebezosizakala nabo sebeyazi mkhulu. Sicela ukuthi ushiye inamba yakho ukuze bezohlala kuwena ngokushesha. Siyabonga mkhulu ngoba ngempela mkhulu ngale kokudlala abaningi futhi abantu baxakekile abantu inkinga ziningi bayahaqela zona lento esikhuluma ngazo la ukuthi abazi ukuthi bangalithola lapho usizo mkhulu. Ngakukhumbula kancane ividiyo ngeke ngisanda kuyishaya edlulile mkhulu ngeke ngathi nami ngicela ukuzikhuluma lapho thina izinyanga ezinye zethu ziyahlupha ukuthi azikwazi ukuzibheka ngendlela eyiyona sekwaphila le zinto ebhizinisi manje sijahwe imali mfowethu into engenziwa ngendlela eyiyona kanti mayinyanga wavuthwa kahle wathwasa kahle wafundiswa kahle wafundiswa khona into uyayibheka uhasuka nayo phansi uhambe nayo uzungene ey'mpande emnyombweni wayo. Mkhulu kubabukeli-ke abafisa ukusizakala la ekhaya kaMbutho inamba zakhona inamba zakhona zithi u-067 6456 424 phinde futhi kokugcina u-067 6456 424 futhi mkhulu siyakwazi ukuthumelela kwabakude ngophepha. Siyabonga. Siyabonga.